ngoma eculayo lenikhumbuza inkathi zethu sashela. Sashelo yini. Yeah. Lezi inkathi. Bengakabikho WhatsApp la. Wow. Bengakadlalo WhatsApp no Instagram. Yeah. Kunjalo mfethu. Right. Awusilandise uhambo lwakho uzungena endimini yomculo mfethu. Bekunjani ungaqhathanisa mhlambe namanje nangalezi ikhathi? Hey, kuba uhambo olude kodwa ngiqale ngisesesikoleni from standard standard isikhathi from standard 5 by introduce umculo bengise iself-care esikoleni kwakuthiwa izimele. Yeah. By introduce umculo thina we the first class uqala esikoleni senze sibe i-classroom music. So ngaqhubeka nawo ngaze ngafika ku-matric. Yeah. Ngiqeda u-matric then ngabuya ngaze bakuthiwa i-technical Natal. Yeah. At the time, so ngazofunda music khona. Through all the journey bekufunda, I mean meeting ishana umnqobi no demo bekufunda more njengomusic. Until kwafika isikhathi la I decided ukuthi ngizenzele as a DJ ngizedlisela music alone. But it's been quite a journey on. Yeah, into engichazayo ukuthi nobathathu nakwazi ukuthi nithi mangabe senimela naqhubeka kahle neinsizwe lezi okusho ukuthi enakufunda nindawonye kwakwazi ukuthi ngempela kunihlomise kahle kakhulu Brown. Mengikhuluma every time ngikhuluma ngeshana mina ngibona kuyi high quality university. Just ishana alone ngifunda okuningi just nje in learning ngomculo alone. Yeah. Learning how to work nabantu abaculayo because meso DJ isikhathi esiningi we don't use ama vocalist or we didn't before, so ngifunde kakhulu in how to arrange music, in how to just understand the music as a whole. So ngifunde okuningi. So nkosinathi usuka kanjani ekutheni ube umuntu oculayo ofundile umculo ongene ekutheni ube u DJ ngoba umuntu angayitshela ukuthi no musu uqalile wacula hayi no hayi ngiyazizwa ukuthi yabathi ilanga sibambe khona la ithalente lami lila ngufundile nomculo jiki usu DJ vele wakade ufisa ukuthi ugcine u DJ noma kwaba ukuthi as ufunda as uyijwayela lento ezingena egazini kakade isegazini in but ngesikhathi sigijima negazi bonke hayi nakhula ngempela ngifisa ingene khona. No, ngaqala I think in 14 DJ before ngize ngifike eLente University ben DJ avele even kwishana sometimes besinokwenza ama show. DJ wangani ngaleso sikhathi? Qale ngamacassette. Yo. Uphathi ipenselo orehande ngepenselo. Yeah madam. Yeah. So besinokwenza ama show, besinokwenza ama show neshana siperform sobathathu ngidlale futhi alone. I remember ama show UKHOZI benokwenzeka we used to do the same thing. So ngaqala ngok DJ before. So I felt ukuthi yona into engiyithanda more. That's where I was able to express myself and on with DJ. So as I grew music ngifunda more now with DJ as well. Yeah. Mangase try thuba liyavela angisho alikaze livele mhlawumbe akuthethwe yakuthini ndoda awulivezele liphimbo mana akusikhiphele nje iphimbo la ngeke what I don't think yazi music kunjani music ufika ube attracted wona ngendlela eningi abanye abantu baqale badance abanye baqale bacule kanti ubizo lwawo maybe is to be a manager, maybe is to open a record label, maybe is to abomsakazi ngoba it's not clear qaleni ukuthi uzowenzani. So nami ngithatha kanjalo ukucula kwami kwakuyo it was just indlela ungena kahle nje. Then as time goes on uyakhula ubone ukuthi na you strong ngala. Yeah, that's why I know why. Enye into engiyibone uma umuntu ekulalele manje umntwana okulalele manje ukhuluma ngendaba ukuthi kwaku DJ ngama cassette abantu abaningi abasazi na cassette kwakuyini ingane ikhule manje azazi ukuthi cassette sezazi bluetooth umuntu abuke manje abuke la usukhona uBlack Coffee angazi ukuthi kwakabakhona unkosinathi wayi DJ ngama cassette yena afuna uthathe efika manje ebe eshayina manje meanwhile senisebenza iminyaka. Yeah,
kuba iproblem abanye futhi uthola ukuthi baba nayo inhlanhla mhlawumbe enza ingoma eyodwa ithatha u-DJ Tira sebenze naye dume kuvele kuqala inkinga inkinga eyiningi ngoba once kufike nemali without any kind of usizo of how to handle it kugcina sekumosha izinto eyiningi you know even kwi-family ngoba manje everyone nama expectations nawe on your own unezinto oyifunayo mhlawumbe ufuna imoto kodwa usahlala eback group uyabona so ithatha isikhathi you know whether usuyakwazi ukudija yet ithatha isikhathi ukuthi you learn you're not gonna just overnight know how to handle money know how to handle fame even shows know how to handle them yonke le ithatha isikhathi over time then uba ngcono uyaqesheka uqinisile ngoba ngikhumbula no Mike Tyson naye wakhala ngokufanayo uma ngabe eneminyaka yo19 ewina ukuba umpetha koSondonzima ngo1985 wathi zathi isuke kade umuntu ekhule ehluphekele ehlalela emgwaqeni boom useyimillionaire useyikokona wathi wabuza interview bembuza ukuthi kwenzekani imali yashona wathi ake ngibuze wathi umfana ona 19 okhulele emgwaqeni ehluphekela phatha useno 25 million US dollars wathi kwenzekana engqondweni yakhe wathi ngisho ama-tiger lo muntu ehlala ne-tiger endlini uyayibona into le ngoba imali he could afford it ukwakha Black Coffee the global brand kuthathani ngoba umuntu angagcina kuunkosinathi jiki hayibo seku Black Coffee sesimaze South Africa jiki sekuunkosinathi international seku Black Coffee international akusiyona leyo nto njengobusho ukuthi idinga ukuthi mawukhule ngokomqondo ukhule ngokomsebenzi uyiqonde wena kodwa umsebenzi ongena kulokho sayisibuzo okay kanjani ama sacrifices ngoba into eyenzeka after ngilizile I think i-album yokuqala then ngaqala ngathola ama-show locally and I started making that money leyo ngikhuluma ngayo yokuqala nje you know ngikwazi ukuthenga imoto ngikwazi ukuphuma ekhaya and then kwaba khona interest overseas but they were not paying the same amount of money it was next to nothing bekufana nokugibela indiza ngivele ngibuye ngaphethe lutho ngiyakhumbula insizwa osebenzisana nayo ise New York esasikade sikhona kuthanga eNew York ngeminyaka leyo 2012 I think 11 igama lakho kuthiwa uThemba Mbedu ingitshela ukuthi hayi no ukusipana nawe manje so infika lapha ngaleso sikhathi wawusaqala isikhathi esiningi ukuthi ama-shows amaningi bengiwenza they weren't paying next to nothing but kwakuyi plan ukuthi eating slowly ngitshala igama and over time maybe izinto zoshintsha when mangitravela I make better money than here bese ukholepha no Asha no Jay slowly yezakala ngifuna sibekela wemfo amaphumulo ngoba yabona mfethu ngaphandle ka Black Coffee unkosinathi wakamaphumulo unempilo yakho nansi indaba manje sithola siqhamuka manje nezinye indaba othola ukuthi indaba ezinegative zikuthinta kanjani izinto ezikanjani ekugcineni sabantu you know outside of music there's a personal side njengoba kuno Black Coffee unkosinathi unkosinathi is a father to ingane so if there's any kind of negative things in their life they will affect unkosinathi even though as a Black Coffee the show must go on you know and abantu they usually say no into zakhona it comes with the fame you know so I can't stay at home ngikhale or ngibopha amanxeba I have to move because there's a show tonight, there's a show tomorrow that people are expecting Black Coffee to come to and expecting Black Coffee to perform to his best ability. You know, so enye into umuntu ayifundayo leyo ukuthi isikhathi sihamba uyafunda ukuyihlukanisa lento zokuthi unkosinathi uneyinkinga zakhe but then brand abantu balinda uBlack Coffee abafuna ukumbona ejabule nabo aba expect ukuthi umuntu aba expect ukuthi uneyinkinga aba expect nokuthi unama feelings
That's why even on social media want to bazovela bakhuluma. Because to them bese batshela ukuthi abaphume emabhozini. Yeah. Kodwa udila kanjani nalokho ukuthi abantu babone sengathi ilungelo labo ukuthi bazi indaba zakho ngoba awusukeli nje uNongcebo noma usukela uAyanda uthi yamfo kuhamba kanjani entweni ethile kodwa umuntu abone sengathi ilungelo lakhe ukuthi azi futhi abone sengathi yindaba engangiphenduli nanokuthi aze afike ekuthenini akwehlulele ngeinqumo oyithathile ngendlela owenze ngayo. Kunzima kakhulu siswami. Sometimes thola ngeweekend ngihamba nengane afika usisathi sicela ukushutha ngithi namhlanje ngize ngikwazi ngihamba nengane ake izole kanjani siyakusupporta music wakho so abantu bayahluleka ukuyihlukanisa lento zombili sometimes that's why umuntu agcine seyikhile ngoba mawuphuma engathi and then unqaba to take isithombe uhamba nengane uzothi hayi uzenza ngcono usephezulu. So izothatha isikhathi ukuthi understand as abantu ukuthi kuhlukene yabona kunomuntu kune-artist and but mina as a person sengiyakwazi lo ukuthi ngihlukanise mengisekhaya if uyangena ekhaya you won't see isithombe sika Black Coffee yabona kunesithombe somndeni kunesithombe seyingane because mina ngifundile ukuhlukanisa lezi zinto zombili. Yeah. And I usually laugh manje ingane they find out ukuthi like umfana wami last week at esikoleni bambiza ngoAnes uCoffee. Isibongo sakhe. Yeah. Uyathuka ukuthi you might understand lento le. Nabangani bakhe mabe understand ukuthi igama lakho ubani uBlack uCoffee ubani isibongo. Yeah, because endlini ayikho leyo nto. Yeah. uBlack Coffee kanjani vele? Igama njenganikwa by a friend Natal Tech. I think because of the complexion. But bangalona igama lokuthi DJ or anything, it was just nje. And then later on I thought lingasebenza. Lingasebenza. Ngiyacabanga ukuthi amagama vele ababathola ngoba baningi ababathola amagama no DJ Melon babe omadlebe. Bakanjana lapha eNatal Tech hayi kancane. So unyaka wakho mawubheka mfethu u2019 ngiyazi ube nenkinga ezithize eziningi eziqhamuka njalo njalo mhlawumbe ungathi ubunya konjani kuwena ayi bo uhambe kahle butwami uhambe kahle kakhulu especially ngomsebenzi every time mangifeel ukuthi personally kunenkinga I would look on the other side ukuthi uNkulunkulu ungiblessile ngomsebenzi it's like uNkulunkulu befuna ukungikhombisa ukuthi it's okay. Unamadodana nkosinathi siphuma ku16 days of activism kungathiwa nje 16 days kodwa izinto esiphila nazo usuku nosuku kuyabikwa zolokhu kade kubikwa nje ukuthi umalume uthatha ingane na 6 weeks evalele roomini sekubonakala ingane isilimele. Umuntu wesilisa ukhulile uyazibona izinto zenzeka into ofisa ukuthi uyishiye einhliziyweni nasengqondweni yamadodana akho ngesikhathi esiphila kusona ngoba iqiniso lithi u16 days kodwa kusuke kugqanyiswa nje ngalezo nsuku usuku nosuku eningizimu Afrika siphila ngaphansi kwezinyizimo and wena ke uhamba amazwe omhlaba uyabona ukuthi abanye abantu besifazane kwamanye amazwe omhlaba baphila impiloni qhathanise nathi la impilo esiphilayo. I think like kunamanga amaningi sokhulumayo zabantu besilisa singalingisani kukhulele lokushini I know a lot even nabantu besifazane I mean ngihlala lokushini bekunokuthiwa umuntu esifazane athi mengakushaya shutha akakuthani and iqiniso so mawuhlala like today and you are far from a lokushini you think amanga but into enzakalayo le today. So kunama conversation that we need to open as abantu besilisa sihlale nje and talk about all is it, what makes a man a man. Ngoba kunalezo zinto lezo ukuthi hayi umuntu esifazane uyashawa madam and uthola ukuthi if wena uzophikisa kuleyo group leyo kuthiwa ubonakala ngathi untekenteke njalo so
kunama conversation esifanele siwaqale nje Yeah. ezabantu besilisa sikhulume namaqiniso sibonisaneni ngoba wonke umuntu uhlele khoneni thinking lento ayenzayo right. Kunjalo mfethu. Alright, sizo endabeni ngehora lesishiyagalombili malibuvana sekhona kuhloniphile kwafakazi uMakagolide kanti ke ngale kwehora lesishiyagalombili sizoqhubeka sikhuluma naye nkosinathi umfoka amaphumulo uBlack Coffee mawufisa kona ukuphefumula uphawule noma ubuza umbuzo ungasithumelela ivoice note 0716136667 nasenkundleni zokuxhumana @UKHOZI_FM @chata_ngobe @NV Mackenzie. After